Sanibonani guys, igama uNqobeleni bathela amazwibela i-homecoming ngomhla ka-12 June. Hawu guys, uThando umane wahamba waya kumngani wakhe uMaNkonyana emva kokuthi phela lahle uShobane. Ufika khona nje uyakhala inyembezi guys. Wafika wathi, angikaze ngiphoxwe indoda kanje empilweni yami. uMaNkonyana ubhizi washo izitsha guys, akanandaba nawe ney'nkinga zakhe. Hlala phansi guys uNesithando. Wathi, yazi yangihlambalaza indoda. Yazi akashongo nanokusho ukuthi isizathu isiphi. Ngiyambuza ngithi ngenzeni? Yazi namanje ngiyazibuza, angilalanga ubusuku bonke mabuyi ngizibuza ngiziphendula ukuthi konakaliphi, ngenzeni? Wamane athi nje uMabuyi, yazi angimangali-ke kodwa, yazi amadoda hhayi wona ayagilana. Wathi yazi mina bengiyitshela ukuthi mina nje uShobane naye si-right, seyabagweqiqiwe ngitshela ukuthi nje mina asiyeke lento le ngeke izisebenze. Kodwa waze wangiphoxa uShobane. Wathi uMaNkonyana, nami nje awazi iyangihlupha nansi indoda la endlini, iyangihlupha like uSifiso nje ushintshile, akanginaki, akafuni ngisho ukuyizwa indaba yami, uyanginyanya. Guys uNesithando, wathola umuntu angayibhodlela kuyena. Wathi wena yini indaba ngaso sonke isikhathi mengikutshela inkinga zami uhlezi ufake iy'nkinga zakho noZethu noSifiso? Ngihlezi mina ngikulalela uma uney'nkinga ungitshela ngoZethu. Namhlanje ngize nenkinga yami, ulokhu ubhizi uzofuna ukufaka yakhe. Ngikusho kahle kahle wena awunandaba, awunazwelo wena. Uhlezi njalo uy'nakekela wena kuphela. Wena uhlezi njalo ufuna yonke into ibe ngawe. What about me? Wathi hawu Ncese sisi, ukuthi nami phela uyabona ukuthi ayikho i-advice engakunikeza nami ziyakhala la kumina. Wathi noma kuthiwa ziyakhala kuwena, namhlanje bekumele uhlale phansi ungilalele uzwe mina, hhayi ukuthi ngaso sonke isikhathi kumele kube uwena. Hayi suka mani. Wathi hawu sisi ngiyaxolisa. Wathi hayi hawu ngiyeke, ngiyahamba nje. Hayibo guys, wathi uThamvimba, hawu Thando, hhayi uThando wayophuma ngomnyango ubona kahle ukuthi phela la ayikho induduzo azoyithola. Lo muntu azofuna induduzo kuyena naye uyagowisha guys. Angiyazi nje. Uhambile-ke guys uNesithando waya kumama uMatron, lazi khona ukuthi awomeke wakhuluma, hhayi uzolalelwa. Hhayi uMatron guys, umane wakheca. Wathi wenzeni? Wathi ma, ungilahlile uShobane. Wathi ngobani? Wathi nami angazi. Uthe nje hayi lento yethu nje angeke izikwazi ukuthi iqhubeke. Wathi ngeke musukhala-ke manje. Wabe kudonsa ithishu uMatron, qhawekazi la mama. Wathi yabona-ke manje akusesona-ke isikhathi sokukhala-ke manje, isikhathi sokulwa. Yabona empini akukhalwa sisi, uyazwa? Khululeka, mina ngizokhuluma noShobane, ngifuna ngitshele kahle ukuthi siphi isizathu, ngoba zolo lokhu nina beni-happy. Ngeke mina ngimkhulisanga uShobane ngale ndlela, ngimkhulisanga ukuthi ahlukumeze imoya yamantombazane, ahambe aphule iy'nhliziyo zamantombazane. Angizwa ngithini kuwena? Uthi yebo ma. Wathi ngithe thula manje, ungabe usakhala. Hamba lapha endlini uthathe ishawa eshisayo, ususe lo mthwalo la emahlombe akho. Angizwa ngithini kuwena? Wathi yebo ma. Wathi gqoke kahle. Emva kwalapho-ke sizohamba thina ngizokhuluma nawe ndodana, uzobuya yezwa. Wathi yebo ma. Ibo guys, nangampela wahamba uMatron, wabiza indodana yakhe, wayibizele ofisini. Wathi weShobane ungitshele kahle, uyenzeni ingane yabantu? Wathi yephi? Wathi ngisho mina uThando. Wathi hawu ma, kanti ungibezele lokho la e-ofisini? Wathi ehene, yakhala ingane yabantu. Wathi ma, uyazi nawe inhloso yami bengisiyona ukuphula inhliziyo kaThando. Inkinga angimthandi, ngeke ngize ngiqhubeke ngihlale nomuntu ngingamthandi. Wathi kusukela nini? Angithi wena bukade ujabulile ufake ingane yabantu lapha endlini. Wathi kusukela manje ma, kuthatha isikhathi ngayibona kahle le nto ukuthi cha, ngeke ize isebenze. Wathi hayi bo Shobane, uyazizwa uthini? Wathi yebo. Wathi ufunani? Ufuna ukuhlala la ube umjendevu, indoda eshimile isikhathi eside. Wathi lalela ma, ngizomthola umuntu wesifazane engimthandayo ngesikhathi engisithandayo. Okwamanje ngcono ngihlale kanje kunokuthi ngihlale nengane yabantu ngingayifuni. Angimuthandi. Yeyi guys, uShobane
unesibindi nangomfana. Akusipheli-ke lapho guys, sesisuka lapho uShobane wakhona wakhipha uZethu kwi-picnic endaweni eyihlathi guys. Waqeda lapho wathenga iy'mbali, the roses. Lapho akakaze ayithenge iy'mbali ayithengelwe uNesithando. Like uThando Nkosi yami, yo, she was taken for a ride. Yeah. Hayi kodwa nayo-ke yasho kugeli bekuyena obelandela uShobane ngeke. Uyena nje bekade ezama uku-impress, emphathela ama-fruit, emsapota for amaphupho akhe. Like uyena nje oyisondezile, ubhuti bengekho lapho. Waze wagcina ethatheka-ke but asikho lapho, sila uZethu eya kwi-picnic noShobane. Sesisuka lapho kuZethu wathi, oh wow, ngagcina nini ukuthola iy'mbali kodwa Nkosi yami. Guys, ebeqinisile phela, siyamazi undoda womZulu phaqa. Sifisa akayingena indaba yokuthengelana nama-roses. Iphoyisa madoda, alazi ukuthi unkosikazi kumele nje yabo umncokolise, umbize ngonkanyamba, loke udansi utshikitsikiza lezi zinto ayezenza ezobu-romantic. Hayibo Sifiso bakithi, cha, akayingeni nje ubhuti lezo. Ngithathile-ke iy'mbali uZethu, hhayi wandlala-ke ingubo phansi-ke ubhuti uShobane-ke bahlala phansi, kwakuhle kanje, kwancokolwa, kwabukwa iy'ntaba. Sesisuka lapho uShobane wathi, ayikhumbula lezi ntaba, lezi ntaba esaqala ukuhlangana ngazo kuzona. Wathi, hawu, ya uqinisile, kodwa besingekho lesa sihlahla. Sibasigawule lesa sihlahla, sikhumbula lesa sihlahla. Wathi, hayi bo, sikhona. Yabo nje belokhu bephikisana nje bekhuluma into ebhedayo. Emva kwalapho ubhuti, he popped the question. Yabona le big question ephophwa abantu besilisa when things are now coming together. Yay guys. Wathi qabe iringi ubhuti. He. Uyabona manje ukuthi uzama ukukhombisa uSifiso ukuthi he can do it too. Bafethu. uZethu-ke wavuma without hesitation. Wathi, yes I do. Ayi. Impela uSifiso guys, impela usazokhala ubhuti. Lapho uSifiso uhleli-ke endlini uyafona ubhuti, ufonela uZethu. uZethu akayibambi ifoni, iya ku-voicemail. Uyabuza uMaNkonyane uthi, baba, khona engakwenzela kona? Uyathula uSifiso, uqhubeka uyafona uSifiso, uyafona uSifiso. Uthe masesinyisa kwi-voicemail, washiya i-voice note, wathi, Zethu, nginethemba mina lokuthi singalungisa izinto. Ngiyacela Nkosi yami, cela ubambe icingo. Silungise bakithi. Hayi bo guys, kulungiswana umuntu esezoshada, kulungiswana umuntu ese-engaged. Yay! Eziya inkinga indaba. uMaNkwanyana wanyanyakeza ukuthi uSifiso kahle kahle ufanele uZethu njengoba emziba kangaka. Wasondela uMaNkwanyana wathi, baba, ngingakwenzela itiye. Wathi, ungiyeke ngetiye. Ngiyeke ngetiye wena. Hawu, lizongenzelani itiye? Hayi bo guys. uMaNkwanyana is breathing through the wound guys. Wakawamuza umuntu mekuthiwa uphefumula ngenxeba, uMaNkwanyana-ke loyo. Ayakupheli-ke lapho. uMaNkwanyana isikhathi sokuthi athathe iy'khwama zakhe aphindele kubo ngeke. Umuntu wesifazane akumelanga ahlukumezeke kanje emshadweni. Yabo manje uzamile girl, uhlulekile, it's fine. Isikhathi sokuthi manje akushayise uSifiso ngomoya, because ukuba khona kwakhe lapha endlini ngathi kuyisikhumbuzo kuSifiso ukuthi uZethu akekho lapha endlini ngenxa yakhe. Guys, aphela lapho-ke amazibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobileni Mphathela Mazibela. I-homecoming ngomhla ka-12 June. Hawu guys, uThando umane wahamba waya kumngani wakhe uMaNkwanyana emva kokuthi phela lahle uShobane. Ufika khona nje uyakhala inyembezi guys. Wafika wathi, oh hey anka.